We baba no mama, we baba no mama mina. Tell. Mdo. Ya ukushama intombi la woza kulala. Yeah, zama. Bafuna badikhala kama ifoni. Funda wena lapha. Yebo kunjani mfowethu? Yebo. Namhlanje. Actually phone yami iyakwazi ukuba live. Engingaba live phela namhlanje ngayo. Kanti ngisuke ngihleleni vele. Ithi wemnotho ndoda khuluqile ndo. Hey khuluqile mphemu. Deli ngithi khuluqile ndo. Ukuluba izingo. Ngisekapha njengamanje. Ubujikijiki mnotho. Ujikijiki usele eGoli Nkosi yami. Hamba ngamakhwantam lapha ama OK Mondisa njengamanje uyaphithizela nje lapha eGoli. Uyashayela. Ya ngila eCape Town, bani lothi ngilapha eCape Town yini. Ngixhosa futhi lo ulapha. Yebo uyangifollow back. Yebo ngisekapa mntakamanga, ngisekapa impela njengamanje. Ewe. Yebo Nkosi yami niyaphila ofowethu. Yaphila ngamza kwethu. Bomkhaya, ewe. Athi khuluqe Inendoda ukuluba izingo. 29 November kunjani ke 29 November ke? Okay mntakamanga ngiyabona phela ukuthi ngumXhosa mawuthi ulapha. Ya ndilapha eCape Town. apha. Ndi apha. Now about November 29. Molweni kapha. Yebo. Okay, uthi ngibobani ngizomfollow back futhi la. Lokubuza ukuthi ukuphinda eKapa. Ngise Seapoint. Basho njalo. Nto. Seapoint ayithi. Seapoint. Ngise Seapoint la eKapa bafowethu njengamanje ngikhona impela sizosebenza nje kusasa. Sakwenye indawo lapha. Yebo. Umnotho wafika manje phuma. Mawuphuma. Hotel. Wathi kushaya ngifollow back futhi now. Ngifuna ufollow account yami. Follow back. Uyafona lona uyabona ukuthi. Hi man, live la. 694 Chris. Thandweni ngiyamemeza kusabele umuntu. Ithando ngoneni kuwe. Mina ngibona abantu bonke. Ithi bangibalekela bonke. Maye bambo lwami kanti ucashe phi nami. Nzima. Ishisa ngempela ukuthi kandilayithi anginayo. Intombi yami ikhipha umkhovetsheni wapha. Singene. Manzima. Sanibona. Yebo njani? Ngiyaphila kunjani? Saphila sisi. Hayi bengithi angijoyine nje. Akukho engakuxoxa. Yebo Nkosi yami siyabonga check. Yebo. Ukuphi indawo? As in like ngikuphi? Ngise-South Africa ngithi nanise Cape Town. Hayibo. Ngiyadlala ngisegoli. Alright. Phephisa manje phephisa. Kumna ikhona. eBoksburg. Oh, wait.
Ish, inkunzi lapho. Ngilayo wethu khona ufonayo lana. Nashoda bapha abanye. Basaphumile abanye baseGoli, abanye baseThekwini. Ziningi indawo kumele mayihlukene kaningi. Hayi, ngiyakuzwa Sminoff. Yebo ke sisi. Akunakinga. Alright, sibona. Kumasibuka cha. Nendaba. Nendaba. Yazi unendaba. Unendaba. Manje amantombazana manje ngiyazi ibandla lekho la. Yini manje le phone webabo wesinjani manje? Oh. Zothi akhuluma umuntu ngi apha eKapa mbona. Uma sanibona, Yebo. Yazi. ngiyaphila njani? Cha, yebo, ngavela Vela, hawu vela. khawenze Vela gaza, vela mfowethu. inkinga ngizobedane ngibe mubi ikhamera yami, ngizobedane ngifane nomnotho. Namhlanje ingomhla yeni namhlanje ngisho. Ngiyadonela namhlanje. Phekwe. Nenzeni namhlanje? Ngiyadlala. Ngiyadlala kodwa serious izoba mimbi yazi. Ngiyadlala kodwa wena mnotho. Ngibuka kuba usho ukuthi uyadlala. Uzwa? Ngibuka kuba usho ukuthi uyadlala. Awu ngiyadlala. Awungavela. Awu ngiyasilalela bayithi. Sone manje lapho. Ngivela ngimubi. Ngizovela kuzostaka amafoni yazi. Ya manje into engizoyenza la ngizocela nje amantombazane nje. Awu, amalinga lebandla le-3. Bube kuhlakela. Ngizocela nje amantombazane awu-3. Ibandla lami leli sengikhathele lona lithi liyakwazi ukushela. So ngisafuna ukuthi ngilifake enganeni. Ngizowafaka la kwipanel u-3 yamantombazane. Wabona position. Sanibona. Yeah. Hey, cha kodwa mnotho azuthwele ngama-followers ami wena. Siyaphila njani? Wethe phela vela mfowethu. Hayi ngeke, hayi ngizoba mubi yezwa. Ngizodane ngibe Okay, yabo mangabe ngivela lana kuzobe kuyimina. Yebo. Ayenze ngithola ukuthi mhlambe ufake Lo. iphutha. Kuzobe kuyena nje. Yebo, umnyama umuntu. Cha Umuntu oblack lo. phela ngimuhle phela mina. Phela ukuthi yabo i-camera lapha kwi-profile pic yasuke ya-add. Isikhathi sengishaya ibandla kumele sishele, kufanele sishele. Cela ufaka abanye. Faka abanye. Ngeke. Usenofestu ecala ungachazi. Alright. Leso festu ecala. Umnotho. Mama Ncese ukuthi sikhathi kabuhlungu. Bela. Bengicela nje ukufaka nje ibandla la njengamanje ngoba safunakala ukuthi phela dedeli. Ngiyadlalo la. I'm Sobona sokusiza kanjani. bafowethu usekhona umuntu omnyama uzofuna unkosikazi. Umuntu omnyama usekhona bafowethu, umuntu omnyama lo ngiseKapa lo short left. NgiseKapa la bafowethu ngicela nje umama nje a request. Isixoxe nomama.
azishiye akabhale igama kuqala laphansi akabhale ukuthi kuqala ubani. laphansi uthi uyozo request abhale laphansi kuqala bese simlanda thina bese simlanda akazishiye igama yabona ukuthi madoda uba i-live lana yazo abantu bavele befona akabhale umama oyedwa bafowethu nami ngikhathele ile ndaba yami ekube isimane ngikhathele fonelani firefighter nankumlilo uvutshayo uvutshe enhlizweni yami kunomlilo Ya, joyinana, uvutshayo fonelani ngifuna firefighter nentombi ezothi ngicela ukujoyina nankumlilo nangu uthi umuntu oplekoza uvutshayo kimi ubani engasho ukuthi umuntu oblekoza kimi akazisho ukuthi ubani igama akazisho lakhe. ukuthi ubani igama lakhe simbone simlande thina mina ngiyathanda fonelani firefighter vele ngiyakuthanda nankumlilo hayi ungathi black hayi sifuna mfethu umuntu othina ongakuthandi umfowethu Simphiwe osimbheke qala umuntu black naye phela ufuna unkosikazi othe ukelema ubala sibilande alright Simphiwe Phiwe bula ngalo hayi nankinga kulezo umlanda fa sicela ukumshela ke manje Phiwe manje ngifuna ukuthi ngilando omunye akekho nje lana Phiwe arequest uyadlala nomunye awesixhaphaza mina ngizomlanda khona la akodwa iyo le usheron uba usheron Shanona kubani ungithatha kanjani ngempela ngoba ngi-live lo mfowethu khomba intombi eyifunayo la njengamanje akunini yekela ayibhali intombi ngifuna ukushare yimi usheron nje nangu usheron lofonela sinemhlo maye ngafuni phela ngi-live ngiyazi ukuthi umuntu ofuna umuntu ongibonayo vele indodakazi kasariwe hayi ngiyangilota mie ngamsaba ngiyamazi uyamsaba na ngithe ngiyamazi awubheke mfowethu Sharon awume mfethu awuthi ngithathele nangobulelwa mkhisi babo uyamazi ubulela angimazi manje ngithathe umuntu ongamazi na accept mana ufuna umlanda flash uzongena la sazi uthi wena sabele ku Sanibona. siyaphila njani mama Ngiyaphila njani? ubani ofunayo le muntu ozixhaphazayo namhla block ngawona ngiyazizwa ayakublockele umuntu ungayiblockele nambe nyameni yema Njani? yebo mamkhizi ungathi ushawa network kancane usebumnyameni Ni network yangishaya yazi. sicela uvele besicela mhlawumbe uma uthi awunankinga Yangizwa. noma ukuthi mhlawumbe ngazi akuzi ukubuza hayi serious le nkulumo le Ngivele. yebo ngicela ukubaleka kancane
Yabo. Sabuni ukuthi ngi-live ngoku. Into engidingayo. Sharon udlala ngesikhathi. Nee mfethu abambele live lo. Yebo. Ninjani? Lapho siyamana yazi shawa into encane la kusho nomuntu obefona manje yaphazamiseka i-network usixolele kakhulu. Anginankinga. Smart food. Uthi uNkulunkulu uluseyami. Mamkhize. Usekhona? Yep. Ngikhona. Yebo, asikuboni. Hayibo, ngibonakali. Igcwele kakhulu abantu baningi. Azange. Angibonakali yini? Igcwele. Igcwele kakhulu abantu baningi. Ne-iPhone igcwele yajama. Abantu bacicima. Abantu bacicima. Awukhathe off lo like. Hey, nanga. Nakudlange. Kulo wakho nomnuks. Okay, komno. Uyaphila mama. Akwamnukusa njani? Nangizalwa kaMkhize nje. Ngisho mina ngiyo-live. Uzalwa kaMkhize mnotho. Mamkhize uyaphila? Ngiyaphila njani? Ushawe network mfowethu lo muntu ushawe network mfowethu. Jemini umile ngempela manje. Awumile lo like. Ngisho uMamkhize mina umile mpo. Ahlehle ngisho emuva. Ish i-network mfowethu. Madoda. Ayi uyayibona network le akasenzi lutho ke manje umile. Okay. So besibuye kuMamkhize ngoba ebenenhloso ongena. Sicela omunye abafowethu. Omunye akabhala lapha message uthi yakhala le phone. Hayi bana muleni line. Call set. Call center ke la. Cela umuntu ebhale igama lakhe. Uthi ukhona sobona. Esavezi stati kana. Esa. Yes. Okay njengamanje besicela ukufaka futhi omunye usisi nakho ukuthi sithi ufuna muphi la. Ntwana sakabali noli Gosh. Oh. Sinemhlo. Samlanda fresh. I like food. I'm not worried. Nah, ile phone ukuthi sechachini. Uyizovela kumuntu engingasho nje ngifaka le phone. Hawu uzungu lo ngena. Sengichithe kanje. Uzungu request upward food. Awuzovela lo uzungu. Hayi savela umshuthile phela. Njengaphinda vele. My request uzovela futhi. Wezungu ophinda request yebo. Kamna ngibona indoda request la ngisazi ngizolana. Wezungu request lapha. Awu request uzungu la kusekhiphi yansizwa.
Mshakela uthini? Uthini? Uye. Akusuke ngibona kubomba yaskip. Hayi ilezi zintombi lezi ayifuna ukungena mina ngazi why. Uthe ufuna iblouse nemhlongo. Chat mfana nanga. Ngupha yena wakho ke. Ngifuna ushikiliswe intombi ukuze kushone ilanga la kulayo. Sinenene. Njani? Yaphila manene. Saphilo. Ubeshele. Wena into kubosa nikufuna yini? Ahlini. Awuvala ama video call sikulayo. Yebo. Mnosi mina uSharon yezo. Mana ngizokufonela mfowethu. Ish ucishe. Ngibone ngani moya wakho uthi akangichithi umnotho lapho ixobo. Okay, no. Bengicela ujovela phela. Wena uSharon? Yeah, cabanga lo ngikufonela nje. Ufonela no Sharon kangaka. Wait, Sharon, ujemisa ifoni. Ujemisa ifoni, Yazi man. ifoni yajema phone. Awu, uthi ndodazo ngithengela ibhola. Hayi bo ngiyadlala. Ndodazo asaliwa wona. Umpazi womuntu ke phela lo. Usho kimi ukuthi ngizokujengela ibhodlela kazi. Hayi kuwe khulu usho kimi lode phona la ibona imali nje. Uye? Hawu. Hayi ngumama wena. Umpazi womuntu lo. Oh lo Sharon. Hayi uzopaza ubuntu. Ukanile phela Sharon. Indoda yikho. Indoda ihamba ngetruck. Lapho ngisemqashweni cabanga. Uhlala. NgiseNewcastle. Awu uhlala ngasekhaya futhi kanti. Ngakubi neNewcastle. ePeri. ePeri. Hayi mina ngeke. Mama ngakubi neNewcastle. Encane. Hayi ngisazi ke manje ke mina kwenzakalani manje emnotho. Hawu, ulafi. Wait. Hayi, mana kithi. Awuvale lapha. Uzongiveza. Yebo ke mama. Hello. Uthe uhlala Encane. Oh encane. Ngakhona nje manje asila eceleni. Slide duze kwakho. Hawu kahle. Ningakuphi neNewcastle? Ibukhela ela Bros. Angiyazi ngicabanga. Hayi siyadlala mama siqhamba nje namanga. Kodwa ke impela ke wena yabo wena. Ekhaya kukuphi? Semnambithi. Hawe babu. Hayi kahlabanga wena. Angifune kufa mina impela sta. Yeah, kuyafika yini emnambithi? Awuphasa zakheni. Nomlambethi. Nangu mpasa mnambi. Matiwani. Akobhambatha. Hawu kude kanje. Qalile Matiwani. Okay mama. Ngoba wangakini lo bhuti lo sifuna intombi. Phatha umbuthi unzima lapho. Wangakini impela stretch ke lo mawase Newcastle. Njalo mawase Mnambithi. Lo mfishane lo. Phatha umbuthi unzima enyelwa. Kahle lo mama asifuna abankosikazi babantu ngesibulalisi. Ubani nkosi kushuthi umuntu umayelala kumele athwale imbi kahle kahle. Hayi nje nesakhiwo siyasibona. All right. Siyakubona uthathu impela. Ipiringi. Uyikhiphile phela usuyala. Ngobani? Ngifuna usibulalisa. Right. Uma mhlongo yesaba ukushela lezi insizwa lezi. Short left. Ngiyababona nami. Sachaza. Next akezwe umuntu futhi nani phela mthana ukugana. Bafowethu saba ukushela lezi insizwa nangu sanele bafowethu. Uvundla sanele. Nje mbona? Uzokuhlula futhi naye. Akezwe. Akangeni. Sinenhlanhla mpilo.
Nkosikazi womuntu futhi lo. Oh. Isifakele. Sanele Lo. Umrose. umrose. Ama-message bami nothi usuyashiya. Ama-message angana nothi usuyashiya phansi. Ngibona ama message lawo ama comment. Awukanti Ngisamangona. akube ikapa nje. Webubu. Yebo Zwana. Ublo mfana songishutha ngi-live. Umrose. Hello. Uyaphila? Yebo. Yebo uyaphila. Siyaphila nawe. Sicela uvele mama. Ngizovela manje ngiyazifuna. Manje Ngizwa? ngipress. Asizwanga sisi. Oh. Uyayithathisa. Cala uDesmond. Khuluma mfowethu hawu. So faka namjida lazoshelisa. Ayi wamfana usanele. Sana ngoku. Yeah, sanibona. Yebo. Yeah, sanibona. Yebo. Besicela uvalekeni. Sanibona. Ninjani? Siyaphila. Nami ngiyaphila. Yebo Nkosi yami. Cela uvule Mfowethu, ikhamera. Sicela mhlawumbe uvule ikhamera. Emnotho usangikhumbula yini? Bomali. Akukwazi phela sisuthi ngathiwa Wemaye. Ohe ususanele manje. Ngishintshe igama lami ngasebenzisela ngempela. Oh kusaculeka kodwa. Ngayeka ngisho ukucula. Awuyekele. Angisiboni isidingo. Awuyisa. Yebo. Yazi ngagcina ku-TikTok kudala kanjani? Wenzani manje? Lutho ngangikufollowa ngenye i-account yami. Ngiyaphila njalo. Waduma Mnotho ngathi ngiyakubhalelwa ngishaya ngobhomu. Hawu kahle simtshaya kahle futhi. Ngize Cape Town. Ngiyakutshela. Wathi ngiphume nethi ukuthola. Ngabizolo ngicabanga. Bye bengikubulisa. We bhuti usikhinkile. No, bani? Nindlo ngiveza kuye manje. We bhuti usikhinkile Nomnotho. asilele. Angikutshelile ngishilo nje izolo ntonatu ufonini. Asilele we bhuti kusho ukuthi manje siyasebenza 24/7 sawo performa nje sibona. Njengoba kulesihlanu. I think Monday or Tuesday. Ya mabomu ke lawa fona la. Uphizi ngani? Alright, ngizathi live mntana ngizokufonela. Sanibona. Alright, cha. Sanibona. Awatambile. Hawe. Hayi mfethu angazi ke mina mfethu. Hawu mfethu faka nombani mfethu. Hayi wena nihlulwa izintombi. Ngiyangibona. Ngithi ngiyamfaka usinthandile nawe yaphuma futhi. Fa usikhinkile. Usikhinkile ntombi. Hawu. Usikhinkile lento intombi. Usikhinkile. Uzokushelisa. Ngisho kona uzoshelisa nje. Uthole intombi kanjani? Sawubona mama. Yebo njani? Saphila njani? Ngiyaphila. Sacela uvele ma. Usikhinkile intombi. Ngicela uvele ma. Uzungu mfowethu angimazi ukuthi kubalekele ngoba manje ngikhona. Uzungu bezothi nje ngicela uku-add enye intombi la. Nalo sithi futhi uthi asithathe lento mina ngisazi ke senzeni emhlabeni. Senze njani? Usabalekile futhi lona. Abantu abangeni. Ngipha usikhinkile. Uphi usikhinkile la?
awusifuna zothi umuntu yamfaka umuntu afika kurabhela shele bona ikhaya nje la ngoba manje Nangu. ngithakaza saliwe Yiyo le. yo qotshona ucabanga ukuthi ufaka ba Uright guys, wathuka manje. Okay. yebo Siyaphila njani? Hayi, what happens in paradise stays in paradise. Basho njalo abelungu. nanga umuntu Nikahle. okufakile Othi sifake intombi kuzosishelela ke mama yabo. Faka intombi la guys, ubuye nentombi. hayi ishesha ngempela ke ngane umfo inamanga lezingane ngegeje namhlanje nolizi mushombela Andikenda mhlanje. Kanti nomnotho nakaganiwe njalo. awu kahle mfo awu Uganiwe. awuweke ayibo Sanibona. Yebo ke ma. Ninjani? Siyaphila njani? kunjani Oh, did you wenzani man? Ngiyaphila. Siyaphila uright umuntu wasemzini. Ngiyaphila njani? Awu siyaphila. Kuyenzekani ushela into sekweyakho? Akwenze nhlobo. Nangu phela mengithi sawubona umuntu wasemzini uyavuma. eli kanje Awufethu useyivumele, angikasho lutho. Cela uvele wena olwazi. Nolizi. unolizi Ima. Maki. besicela uma uvelile ukhethe usondele mntana Ukhethe umuntu osomzini. cela usikhethele umuntu wasemzini mina kodwa mhlawumbe ungabheki kakhulu ngoba sengijaji Ah, ukati. Hawu kanti Awena uyashesha ukuzithimba kanti. hayi nolwizi vela hey Nkosi yami kulungile. Kodwa sikho lapho nangu ubhuti lapha Ombubhuti. lapha wena ubona ba? Tshela mina. Bomnotho. Umnotho uthe ucela ungamfaki. Yabona intombazane ethanda abafana, qathaza mnotho uyayikhethela. Keep. uma kasithathe ngokuthi mama mina ngekho yaba futhi nabo bakhona ngoba phela mina vele manje na uma uyabona Akasemshiye umuntu sebenza umuntu. Angisamfuni lo. Angisamfuni isidala phela ayingeke. Okay, theni indoda phambi kwami ngikhona ayingeke. Hawu. Bengidlala. Lutho mama ukanile futhi wena ngiyakubona. Then. Ukanile ngiyakubona. ufundile othi akufundi we waphuma ngephutha Nkosi yami Mama. akaphumanga kodwa ukho usekhona awuphinde futhi faka Kethu na intombi mina nanikwazi ukukhetha nokukhetha Ngakhetha abantu abanamafutha ebusweni umuntu osidudla. uzobona uzophuma kulo live ama uzodelela abantu bami hayibo utwa Chumela ni fire faja nangumlilo uvuthe inhlizweni yami kunomlilo uvuthayo Chumela ni fire faja Yabo yethu. Anginayo wamunye ngaphandle Nayi la uzoyithatha na. unyakazisa umhlaba wami Nanti plug yakho uzoyithatha. Nayi la ile. Awusangene mfowethu lo. Ile. akuyona lena vele yaziphlaka khilapho kona Awunawo kuthi ikhanda lakho leli, ikhanda lami leli. Uphathi ihona wena ukamelani okay ikhomula mina. Ikhomula lekhanda mfowethu. Ake ngibuze ikhomula lekhanda wayisho cha. bafowethu animeni yazi serious lana Buka. Mana. Maphola manini phela
Yabo yini ihona le. Yabona yini? Ngivalo la. Khona Nto. ikhanda le-charger yami le. Nto. I-charger khona. Nto. I-charger khona. Nto. Unawuteliwe kodwa uwe lo ufike nodlamile. I-charger khona uyaphetha ngijwayela. Hayi umdlalo weshashalazi ngathi usehlule namhlanje. Ngithe fa uSkinky. Ngifuna ngombuze kathathu yini. Awangichaze kahle ngathi la sifake intombi. Hayi nefona yakho mina funa iyajema. Hayi le fona ijemi uwonke umuntu ojemayo. Ihangi nayo mu. Hayi ufuna ngiqophela umlando ufuna ngifakele ikula. Bafowethu nazi intombi. Ufuna yiphi intombi la? Kamajolo. Kamajolo So xa banaka nalengane make. Kwajisi. Uzothi udlalela TikTok. Yebo. Njani? Yaphila sesikhizwa. Ngiyaphila. Yebo Nkosi yami hey manje ke ngomajolo lusisilo kodwa siyazi nginebandla lami la ibandla lami kuba ayingathanda sikhaya xa ngibheke cha Cela uvula ikhamera mama. Ngakini impela nje. Cela uvula ikhamera. Phela uthi wakuba ufuna yena thanda nentombi zakithi yena. Kanjani mangeke phela ngidayise. Na uthanda nentombi zakithi. ubani Cela uvele phela. hayi kodwa awusisinka ngayo funa ngikuphele khona ngami ngidaka utshwala Mina bengifuna Sakwenza lokho kodwa uthi i-right ezinye ibongo sichaphaza ezinye ibongo zabantu. Na. Ayibambe lifoni. mama waphuma ngijabona abantu baphuma hayi sehlulekile Thobile wathi ngizenzele mina manje Yeah. Ufuna kwami ngiyadlala ngisengibona Awuzenze. akakwazi ukungena fulo mama yebo Nkosi yami ninjani ngaze ngajabula ukuba nani bafowethu osukile namhlanje kade ngangicina cha ayisazani ngempela bafowethu ngiyajabula nje ukuthi sibe sonke Wala wakati hanga namthi. hayi thula wena wazima Amazi. ngizimo siyadlala ngenihla umkhize. Sanibona. Uyeyeni. Wesingamuzi. Asikuzwa. yebo uyaphila Ngiyaphila njani? Ngicela u-screenshot aqala. Ngathatheka yeye. Mara nini? Hawu. Hawu mina ngithathekile. Khuluma. Khuluma wena ufuna ukungena ku live. Ngiyaphila njani? Why ungavela umkhize? Hawu, ngimuhle. ngingakwazi mhlawumbe ukuvula ikhamera lapho kancane sikunibona
Zandiwoza. Zandiwoza. Sifaka yiphi filter? Ngathatheka yeye. Bayasazi musa. Abari. Bayakwazi ngikhize musweni. Hawu. Yo. Wayengaviki. Niliwenza. Wenzani? Kodwa nina ufuna ukuvela emabhilidini yini inkinga yakho wana ifield? Bakala. Okay. What? Guys, Hamba ningi. Kanti niyitheli imadabazana. siyavela. Oy vele. Kanti azukuvula ikamera. Athi ngibona. Velani bafana. Hi Nato. Uzala mntu. Uzala. Alright man. Nganza sesawa lezi zilona. Sawa. Jola kwethu. Hayi simfaka majola. Yathi sibhekelwa abantu abayi900 la. Yeah. Nganza sesawa. Sanibona. Phakathi sawo lo. Esawa lapho kumjisi. Sibo. Sanibona. Bakriso. Yeah. Sakhumbula Jane. Sakhumbula uzobuya nini? Ubuya nini Jane? Kodwa ngazimbi. Ngibona amakomeko. Uzorequestile. Deli siyakhumbula. Deli. Bonaki. Deli, how? Location unangithi. Awuchizo. Awudeli mfethu. Ukhumbula ngisho sekapa uthi khizo. Hayi ningaskipha siyabonga. Sesimbonile uDeli. Hayi bo kanti kuze kudelini wena. Mana Siyazi. location le bhalo lapho ladubhuka khona ngithi. Alright. Ya boys. Ikhona le ndawo yokulokhuza lapha eMonyiwe. Yes. Ya ngathi khona zocina la. Yes manje. Yes manje. Alright boy. Ukhuluma umuntu ephilayo. Uwazi umuntu okhuluma umuntu ephilayo emhlabeni. Monyiwe wabona yaze ngihlahla ibhasi kanje. Requesta ke boys. Hayi. Nazo. Uthola Ingaza sesa. Ah.